yimi uNkulunkulu wami ongihamba naye ngiphethe ukungivumela ngizohlanganela naleli bandla lakhe lesikhathi sokuthandaza sehola lesishiyagalolunye ngoba isona isikhathi esilotshwe phansi sokukhuleka. Ngibonge nalokho engikuzwa manje ngomphathi wami ade ngikhuluma ngingena la sekuseduze ukuthi ngibaleke nje ngingaphinde ngize kuleli tempele ngoba ngineshwami lokuthi mangifika njalo nje ngingamphindi umshumayeli. Kanti umshumayeli umlamo wami sikaniwe lapha kwaqaba ngokusemthethweni. Hayi kanye kaningi umthetho wethu nje sikaniwe kuzo zonke izibongo. Sikanwe lapho mafanele sikanwe khona ngendaba yomndeni omkhulu. Ngibonge mana zethu kuhlanganyela nani ekuseni nje ngifike sengathi amanzi amabili amathathu la uNkulunkulu azongipha wona abe ukuphila kini aqalekisa kubhisi izipho zonke ezegazini lenu bese siphila kuphela ushembe. Ngifike iqiniso eledlula amanye amaqiniso inkonzo siphelile. Inkonzo nanza diko uma ungayizwanga le nkonzo ebila uneshwa futhi inkonzo uyizwanga. Inkonzo umthetho ayisiphelile. Sekusele thina ke manje ukuthi sifakaze thina ufakazi bakashembe hayi bakajawu. Thina sifakazi bakashembe futhi lesimasiye sokuthatha sibeke kuye. Asiko ufakazi bakajawu ngoba simazi uJehova. Mangena kwelo banga lelo ngangila igoli ngiphela igoli. Khwela igoli. Mangizongena kwelo banga lelo ngangila igoli. Ngangiholile. Ngangizenzela mina imali. Ngaphethe 2000 kade ngibambele overtime. Eyami imali manginayo ihlala la. Etizwe ayihlali nje kodwa bephaketheni lebhulu. Futhi angikhulume kona kuleleli ngemuva. Isithing sendoda sesifaya ngapha imali ngemuva sambe phambili imali ize ngemuva kanti imali lena emphethwayo ikuphila komuntu. Akwazi uJesu ukuthi imali impandezona awufundi kahle iBhayibheli. Uthi uJesu ukuyithanda imali kuyimpandezo ukuyithanda imali impandezona hayi ukuthi imali impandezona no. Funda kahle iBhayibheli. Ngase ngibanja ukuthi babe ngakangazi. Namhlanje bangazi nje ngibukile nje bangazi ukuthi bala igoli. Kuyo yonke itransfer ukuthi bakhona bayangazi bangikhanga bathi baso angibaba so. Ngasondeli. Babe ngakangazi ngesikhathi. Basibe ngibaba babe u4. Bangitinya phiphi imali kukhulu. Inyole zayisemnyama zonke kwangekho nalunye olumhlophe. Kodwa bangibiza ngomkhulu. Nentebe yayisaqala ukuphuma. Sukoshe nje ngikhuluma ngakho. Khuluma uthi mina thina singofakazi bakashembe. Hayi baba Jehova. Ngase ngiyamemeza mase bengibambile. Ngathi we Jehova waqula kanye nami kwangathi manje siqala ingoma ebusuku. Mahlala magama. uNkulunkulu aziwa ngawo. Ngabona ukuthi hayi baqhubeka bangigoza ngomese. Ngathi we Thixo number 2 Lord. Wesomandla Lord. Hawu nimandla wonke Lord. Ngafika ku number 5. Number 5 waziwa izo zonke lezi zihlahla. Ayikho into engamazi number 5. Number 5 uJesu. Bathi hawu Jesu wangaze ngapha nemali ezingane zami ngelekelele. Lutho. Balingisa mina babe bengididila kancane ngama-okapa. Beyidinga imali emaphaketheni. Bathi mase besondela kuyo imali le ela ephaketheni enhliziyweni. Ngathi weshe ngathi ngiyothi mbe ngase ngisele ngedwa. Babe sishona ngekhona badingelo la ngiphinda bangidide njengokuthi Kolite 13 verse 10. Kolite 13 verse 10. Lawa ukuthi ngabokuqala sengiyafunda mina ngoba mina ngiyanga nasesikoleni. Mase kufikile okupheleleyo kuzophela kungaphelele.
mase kufikile okupheleleyo kuzophela okungaphelele. Awuhambe ngqongqoza endlini kungekho umuntu phakathi uyoshaya kuze kunqamuka amaqhubu. Manazaletha uJesu liphuma lishone indodana kaNkulunkulu. Uthanda ungathandi indodana kaNkulunkulu. Kodwa ke uma uyengqongqoza emanyuweni noma uyokhuleka emanyuweni ukhona into ezokuphendula. Awusho nje noma ungakhuleka uzisho zonke iy'thakazelo zakulo muzi kodwa ngoba kukhona umuntu phakathi akekho into ezokuphendula. Uyokhuleka uze uqede. Kodwa uma ungqongqoza endlini endomo uyezwa ngamemeza 5 times. Umemeze emanyuweni. Kodwa ngathi uma ngithi ngimemeza nje endlini enomuntu impendulo ngayithola ngaqedile ukumemeza. Ushemba uqede ukumemeza. No, uqede ushemba ukumemeza. Futhi ushemba abanalo bandlululo, awanayo i-apotheki. Akakhathali ushemba ukuthi kade umthuka umbiza ngalo zonke izinto ezombiza ngazo. Uqhamuka mawusumbiza uthi usenkingeni qhamuka ususkhatha phakathi kwephuli angayibali inkinga. Uyothi lapho usuwunonile usumbonile ukuthi uNkulunkulu bese yilapho ekukhumbuza ukuthi hey uyakhumbula ukuthi wena umthukile. Usumbonile manje uthi ukhona kwami usushembe echathi ukuthi mina nguNkulunkulu. Akekho akwathi kwakwenza ushembe echathi ukuthi mina nguNkulunkulu. Akazesho nje noma linye la. Kubanye nakhona kasonto ngo-1972 Januwari phezu kwentaba yeNtangakazi sasisuke nomuntu la eGoli sisebancane sisuke nomuntu la eGoli ethi uyagula kanti umuntu uthunyiwe zinkonzo ukuthi akahambe uyodubula ushembe. Sase sihamba-ke nayo thina simphethe kahle umuntu sithi uyagula uhlala ubaphatha nawe sithi uyothandazelwa inkosi ukuze aphile kanti umuntu kuthiwa uphethe ivolovolo uyakodubula ushembe. Uyayazi-ke wena usuke uyeNtangakazi usuka la eGoli uyayazi iyaqhamuka iqhamuke makade uze ukuthi emzimbeni isiyasithela futhi uhamba iphinde iqhamuke uyibone makade ukuthi emzimbeni isiyasithela futhi. Yathi uma iqhamuka okokuqala wasukuma bemnewethu wayalaphaya ukhelane webhasi phakathi phakathi labekho i-briefcase yakho wafika wavula i-briefcase wathatha isibhamu esingaphezulu asisibondi la thina niyayinangikhomeza abantu asinakhomeza muntu. Wathatha isibhamu wasifaka ngaphansi. Uma iqhamuka kwesibili wakhiya wacabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka siyivumele lesi sibhamu wakhiya. Uma sesifike entabeni isibhamu sesishiya phansi siyinyuka sentabeni siyafika ilanga lamalanga liphethe inkonzo laliphathele inkonzo noma yini umuntu inkonzo wayeyiphatha ngoLwesihlanu. Phunisi uShumayeli wayeyiphatha ngoLwesihlanu inkonzo ka-6 lase lithi uye lo kade yaphalo la uye lo ushembe uzofika uthi eGoli ambonanga ushembe cha ushembe uye lo usuwenza iphutha manje isibhamu usishiye ebhasini ushembe uye lo mntanami. Thatha siyamangala thina kwaseGoli kwakhonjwa ngakithi yasiyakhala indoda yathi bengingazi ukuthi kuthiwa ngiyobulala uNkulunkulu ngicela into ethelele. Shembe kuyathethelela yathethelela shembe. Wayesebiza thina baseGoli babe sesiyale sethi sesithole umfundisi nomshumayeli ozoshumayela igama likaShembe eGoli. Mphatheni kahle lo muntu ngaphezulu kwabe nimphethe nizameno. Kusho bani? uShembe umphathi wenhliziyo oyenza inhliziyo yakhe ikhohlwe noma ubuze ucabangeni noma usawuthawule mbebezwa kwabeka mawuShembe seyisusile inhliziyo iphele lapho ikhohlwe nya uShembe uphelele. Ade sifunde la sifunda khona mhlawumbe wena uzwanga besibuyele khona phela inkonzi lapha verse 11 la kade sifunda khona khumbula ukuthi namuhla wena
wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho. Ayikayisho, ayikanyo, ayiwomkakho, ayiwendoda yakho, kodwa wenze isivumelwano nomnikazi womphefumulo. Oh, pho wena wathi mawuphambana nomuntu la esontweni wasuyeka ukusona, wasuntanda, wasuhamba usonta yonke indawo manje ngoba la uphambene nomuntu. Wenze isivumelwano nomuntu ubalekela umuntu ozokwazi bakhona ethuneni. Mawufuna ukuthandwa ngabantu bonke 100% wrong. Into ethandwa ngabantu bonke imali kuphela, ayikho into ethandwa ngabantu bonke. Futhi uma bekuthanda bonke abantu noma kanjani umuntu aphele esogweni. Ngoba lesimlandela uShembe washayo, wathuka, wakhipha ngamathe, wabhenga wageda lesimlandelayo. Nami namhlanje sathupela ukuthi usesikhulini sesine abanandaba abantu abamnyama bamhlupha kunjalo. Khumbula ukuthi namuhla wena wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho. Wenza lo verse hayi omunye umuntu ukuthi uzohlala uhlekiswe manje. Ngoba umuntu owenze isivumelwano nokungenela ethempelini manje usuwenze isivumelwano noShembe sokuthi wena uzohlala endlini yakhe uzobe sekupheni kwey'nsuku zakho. Lithe elinye lapha emthandazweni wokulala, uJehova uyabavezela abakhuleka kuye ngokumesaba, bengangcolisi nemphethe yabo ekulaleni kwabo, bazi ukuthi bakhuleka bephezu kwayo lemphethe. Uma uyendlala ngesikhathi zonke elingaphezulu lisho njalo lithi uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe uyolilalela izwi lakhe umemeza kangasabela. Mana sasilandela inkankana sinenhlanhla nesho ndawonye ngoba thina silandela ungqoka kaNkulunkulu. Uma uhamba manje uphika phambili uthi ungena ngaphansi komhlaba umphike khona, uthi untante emoyeni umphike khona. Akukho Shembe lapha ngekho khona, akukho. Musuke umngabazi, akukho uShembe lapha ngekho khona. Shembe khona yonke indawo. Ngithi lapha emsakazweni inkozweni yasekuseni iminyakeni eminingi edlule angikhulumi ndabalo kodwa ngikhulumi ndawaShembe. Uma unenkinga on-estation ubiza uShembe, uShembe uzokuphendula khona lapho khona. Hayi kwenye indawo khona lapho khona uShembe uzombiza aphendule uShembe. Kanti ngikhuluma nje kanjalo kulalela umfundisi uyiyona khezi nabantwana bakhe nje bazalwa kunina baba babili, kwaba uye umfana waseba udade wabo balalele, ulalele-ke yena inkonzo. Sekuphele 30 years efuna lo dade wabo, walahleka udade wabo, sekuphele 30 years emfuna. Iyona inkinga yena eyayimphethe kabi enhliziyweni yakhe. Shembe uNkulunkulu. Mangiqeda ngithi mina uShembe khona lapho ngibikela inkinga wena nayo uzokumbona ngoba iphendule ukuthi ukhona lapho uzoyikhona. Wasebuka ingane umntwana mangiqeda ukuvala inkonzo, wabuka ingane wasephuma esihlahleni phansi, wafota esihlahleni. Shembe lo ntombela kade khuluma lapho ekhosini uthe ukhona yonke indawo. Sengikhule emaphephandaba ngafuna kuyo yonke indawo, angimtholi udadewethu. Ngicela ungikhombise ithulela dadewethu mayisafa mayephila avele kuthi ukhona la. Ngiyabonga Shembe sengilindele impendulo thi uyashesha. Mina ngumkhozi uDomet. Domet ngelo uNkulunkulu uphokwe indebende kuyashesha ukuzwa phuzu ukuphendula thina uNkulunkulu lo. uNkulunkulu akaqede ngaphuzu lathi ilanga ngelinye ilanga eparadise ephameni lathi uNkulunkulu ohlala ezwini abantu besemhlabeni akusiyena uNkulunkulu lo. Lathi uNkulunkulu kufuneka ahlale nabantu bakhe. Genesis 1 verse 26. Wathi uNkulunkulu asenze abantu basifuze bafane nathi. Emva kwalokho wamenza uNkulunkulu umuntu
umuntu wesilisa nowesifazane wababeka eMpumalanga wabanikeza umthetho wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba wonke niwunqobe nibuse phezulu konke okukhona emhlabeni. Asigene emthethweni ishu. Oh, yathi Paul Ngilosi baba ngithathe ndaba kaMkwena. Genesis 1:26. So, abayindoda indaba kaMkwena ngiyabuya mashinyane la. Kathi yangishaya. Wethu umkwena wathandaza ngo-6:10 esihlahleni ungqongqoze kuphi bathi endlini enomuntu phakathi. Kade kwasa ubhayela amaphephandaba awasesozini wafaka egolagoleni wafaka uye kwemsakazo akamtholi dadewabo uyekuthola nje dadewabo abuka lahle laphaya angayithathazi. Kodwa namhlanje usengqongqoze eminyango nasendlini okuphela umuntu phakathi lapho ungaqedi khona ukumemeza. 2 o'clock ungena ucingo nathi phela ucingo walifaka emaphephandabeni udadewabo Kuphela somthobo dadwendaba. Usefika ushebo ngomshaya nje la, umthayise izandla wasehlala waseyinyela. Wasebekhathala kumgeza lapho. Hayi manje umuntu usabe sambona ephepheni efuna wasebefuna iphepha sebethola, wasebeshayela umntwana ucingo 2 o'clock. Baba wena umntwana yebo. Nami udadewenu umamke singezansi, useyinyela nje. Mase kufuna singamletha kuphi simlethe kuwe. Uthi lalelani akanalutho analutho mgezeni nimphake ebhasini nize naye nebona umuso nje nifeni nimbeke egcekeni mhlambe ngiyobe ngingekho kusasa ngoba ngizobe ngisesolweni manifike naye kusasa. Wahamba umkwena wayesolweni ufika umkwena uthi esolweni nebandlela liphethe lalelani bengilalela ukhozi ekuseni manga yilokho sethi uthi ukufundisa sokhosini ushembu khona lapho khona ngase ngiphuma nesihlahla ngifuna udadewethu ushembe lo engamazi engizwala bokhosini. Izolo ngo2 ngithola impendulo sengathi udadewethu ngiyamthola. Ngiyanazisa ke ukuthi uma kwenzeka ngempela udadewethu efika kuqobo lwakhe hayi ngiyahamba ngiyeThekwini okhosini ngiyofuna intombela ngibaphathise ngihambe ngiye kwaShembe. Ngoba niyazi nani bandla sengithandaze nani iminyaka engama-30 ngimfunda kwethu akatholakalanga kusho ukuthi uNkulunkulu wangempela yilowo show ntombela ngoba ngimbize kanye waphenduka. Mayebuya umkwena esontweni ufika inqoba inkosikazi ihlezi edebeni mayithule ngebhala nje bayibeka la edebeni hlezi inqoba inkosikazi edebeni. Sabona mama hawu yebo bhuti mina uwe nothi mhlobo wenzani ngempela babona mama sebashona wasi sibabila kwethu ngibhale emaphephandabeni ngenza ukubida ngiboni yini kodwa lento yenzayo. Hawu ngixolele mne wethu ngixolele wenze njani hambe sangambe singezansi nje njengoba ngicela ngikwazi ngcono ngingagaqa ngamadolo yelapho kusukuma ngikwazi awunalutho. Ushembe lo ngimthola ekhosini uye kwenze nje uyabona sengikutholile manje dadewethu sukuma sambe sendlini wasukuma waphila bahamba bayindini. Awukamboni ushembe ukuthi uNkulunkulu ufana naloya mfundisi weyona othe umuzi evutini umfana weNazaretha phela umuzi weNazaretha uqakwa ngamatshe amhlophe uqakiwe ngamatshe. Mawuqakiwe lo muzi awuthemba baba wangena akasondi ngesabathonda ngesonto wabona intando baba waqondanela ngezulu ngiyangezulu mingancenge bikhuluma ndikhaya ngoba umuntu omdala bekhuluma khaya mayethalala ebusuku afika wonke lamatazulu zungadalela baba ushithani ngomnye yakwaso la ekhaya. Hey mina ngisiyoni yamthili Nazaretha cha baba phuma ke la ekhaya la kulo muzi uma wena uzobasa ngesabatha kwasho lekanga ushamata zuluzuzi washona ematoba wayefuna lo mntatheke kuwe lo muzi bafike banqamana sedwamenze entelula kabi bafike banqamana emotuba. Hawu ngisize thatha iloli ulandelayo amatako lapha ngofuna hamba walana uthi lo phela ngokulula kabi
futhi nami ngangaphendula kanjalo ngoba wayengazi ukuthi kwenzenjani. Uthi lalela mama wafuna amathi athathe nje udelele kude uthi shwa dakiwe thatha la mathi mina la mathi angithayile umthetho la mathi akhuluma athi kangingabasi kuleyo muzi ngesabatha. Uthi ha huli singaphezulu kwami hamba kushebe nangu kushebe KBC Mose fika umfundisi KBC la nkulunkulu esandleni sikababa sokudla baba ngithenga umuzi eNazaretheni mina ngumfundisi weYoni manje ubuqake umuzi ngabantu amhlophe la yamate athi angingabasi laphana ngesabatha manje ngicela baba awatshela ukuthi mina ngisiyona wathatha amataba yasinto lenzeka ukuthi angathi yathi hawu akenimeze nasi isiphusha somfundisi wehlula ukubona uNkulunkulu nomsutshela ngamathe. Hawu wehlula ukubona uNkulunkulu wena nomsutshela ngamathe. Ngeke mina ngisebenzele kumnyameni yakusho lapha ndenda yathi mina ngisebenzele ekhaya ngisebenzele ethathini shebe uNkulunkulu musukunaka ubunye musukuyikolo yebhayisikili bhayisikili alikwazi kuyimela lima ngabanceka kuphela ngiyabona nje mawe inceke kutombela uzokuwa utombela umuntu kodwa uthemba wakwenza umfundisi kodwa umthetho wotombela umuntu akafani ushebe ngeke futhi akafani nothemba kodwa mawe inceke kushebe ngeke kube nakinga nanini utombela uzothi ungeke kuyo uhlangane naye icabele nomkakhe unabafoza wesithupha uzohlangana naye icabele nomkakhe angayingeni indaba yakho ngaba indaba yomkakhe usheba ngabani namuntu uhlala nje ushebe kusentamba ushebe umuntu ushebe ukhona indodela noma ade khona inyanga la beziwu4 ezweni South Africa yakhulukazi leKwaZulu Natal bekhona imali kumele phansi komthabelengana bese kwakhona uBrose hadi ikanyama bese kuba khona usosobala la imuthi bayamazi inkosi eyintwala yena ufana eyintwala emhlabeni sosobala inkosi mabatheni ekude bese kwakhona sikinyamakesi khabela phakathi empangeni bezinayo yonke imilimo kodwa ngeke ifane nje ngeke ifane nje ngoba abantu abasemhlabeni ukhona into ongena phezulu kwamafu naya 2 times ushebe ngena ngaphezulu kwamafu 1985 2 times engena ngaphezulu kwamafu banoyini ngaphezulu afika ngene banoyini alungisa inkinga aphume khona lapha angendlela hapa shemba kanqonqozi mayingene endini yakho mayizokuthela shemba ufika ngene nje Matthew 5 verse 48 Matthew 5 verse 48 phelelani njengoyihlo osezulwini uphelele Boma sonke sawunikela 14 amen ayiwa mina kuna ngana bawunikela 14 Tamsuthi sonke sawunikela 23 amen ukamba manga mesabatha phambi kwaNkulunkulu makhosazana sonke sawunikela 25 ngeke kunitenda wa 25 nenda wa 14 nenda wa 23 bese ngiyaphela kule nkonzo yami kodwa ngene kushimoyeni mama ngimazi umsebenzi ukufika napya noma ungathandaza uphepha amade uvule ubuthamete zibone unikeze abantu abantwana mama unikele u14 ufana nesiphetho senamsebenzi walutho ngoba uzokuya ndawo ngomntakuphela mina uyangithumba ethangeke ngqobela umuntu othile mhlawumbe umfundisi mhlawumbe umuntu nje omunye omkhulu mangifika lapha ya angilokothi ingcwaba umuntu ngalibona ibhuku lakhe ngoba mangizongqoba ibhuku ngalibona uya angimazi lapha yakhona elamnati ligcwele ngalwendlela ikhuluma kakhulu le ndaba le ngoba sengihambe kakhulu ingcwaba abafundisi abavamile mangiqala ngithi ngifuna ibhuku ngithola ibhuku ukuthi lo muntu ugcine ngale thatha sidodwa ngaso komfundisi
omunye ugcine ngesikhathi edonsa uba umbhakelo waseyiyeka nje ukunikela akayindawo. Amasango alalele kahle ngane yami, uyabona ke manje ngeke ndabeni lekuyele idunyana ngempela. Amasango aya kuboka Shembe awu-10. Uma unikela u-14 ngeke udlule nangengozi kula masango. Unumber 10 number 10 baningi abantu abazofeyila kunumber 10. Kunumber 10 kuzofeyila abantu bewunikele u-14, bewunikele u-23, bewunikele u-25. Kunumber 10 yizwi likaShembe. Shembe mawusukuma la kule bandla uthi ngiyayikhetha inkosi yasekhwameni. Noma ngabe u-Abhenyi njengontombela nje awufundile kodwa yiba nesihlabelelo neBhayibheli. Shembe usho njalo. Shembe uthe mawukholwa kuleli bandla leli thenga isihlabelelo neBhayibheli ube nakho. Mateyu 18 verse 18. Mawenalo iBhayibheli la emhlabeni nasezulwini awunalo. Mawenalo isihlabelelo emhlabeni nasezulwini futhi awunaso. Ngeke ufike uqamba amanga phambili uthi unaso isihlabelelo akuqandwa amanga lapha. Welalele. Endleleni ezulwini AK47 ayisebenzi. I9mm ayisebenzi. R4 ayisebenzi. Laphana ujikiswa umbhalo nje wodwa kube akuphoyisa kukhona kodwa umbhalo ozokushintsha ukujikisa kwele emuva. Uzothi uma ufunda nje lo mbhalo futhi akekho laphana bonke abantu bakhona mawusezulwini uzoba uPA ukuthi u-Abhenyi ufundile kodwa mawusungena ezulwini nje uzoba uPA no-MA bonke abantu bafundile. Page number 1 uzothi mawufika page number 1 ufika ibhodi akho into ephimba la uzofika nje ibhodi emilezi nje akedluli la ungakaze amphele umkhokheli wakhe. Uyabona uphela ibo phela phela abazumphele umkhokheli sishile ibhodi phela nya into esizokusiza manje 1 iyodwa 14 23 25 manje isikhathi likushaya ibhodi likushaya ingqondo ngoba likhuluma ngento oyenze oyazi ukuthi akwazi uyenze. Ngesikhathi lithi ibhodi akedluli la ongakaze amnikeze lutho umkhokheli wakhe qhamuka ngaso isikhathi leso umuntu olithole nkosazana qhamuke before uthi mina mntanami nayo imali yakho nikeze imali yakho ka-23 ka-14 ka-25 thenga isipho la usifake la wendlini uzofika usithenge isipho uzosithenga ngani uma unganalo ibhulu ka-23 uzothenga ngani uma ungenalo ibhulu ka-23. Lithi verse lesibili Mhlawumbe samashumi ayisikhombisa ivesi lesibili lithi ngiyoya ngijabule emphweni waseHuze ngaphesheya kwawo ngiyoyamukela intokozo yami. Bese lithi lesibili kulapho izincwadi ziyawuphenywa zemisebenzi yethu. Bese lithi lesine abakhulu nabancane bayakwabelwa ngalokhu okulotshwe kuphi ezincwadini zabo. Akekho okwabelwa ngokulotshwe encwadini yomunye umuntu. Shemba kathingisi, shemba uphelele. Ngesikhathi usithengele isipho wasifaka egethini number 1 uyafika egethini number 2 akedluli la ongaze amnikeze lutho umphathi. Philippi ngesikhathi sathengisa nje mayibhula kodwele ufike leso sikhathi ushemba kunikeza imali yakho athi thengisa isipho lamntana usifake la wendlu uzosithenga usifake wendlu. Uyabona kubalekile u-14 no-23 kodwa amasanga amabi laphana u7 no9 mubi kabi. U10 isitabelo neBhayibheli mawufika nje ukugeta number 10 yokugcina sekufanele ufike entokozweni. Mawufika ukugeta number 10 isitabelo neBhayibheli bangenaso back to ejele usiyobosha awulilalelanga izwi likaShembe kwathiwa ngiphathe izwe lasemjejeni ngibanothise wonke lo nyaka osuphelile 2010 hambe ngibatshela ngithi ngo-2011 ngizolixosha nonke esontweni ongenaso isihlabelo neBhayibheli
noma udugile nje umxoshe esontweni bayakwazi ukuthi awusedidini ngoba akalaleli izwashembe ngathi ngizomxosha kahle ngizobhalantse esitatheni esikhulu nje ngitibana ya ngizobenza ukuthi mawusufuna ukuhlambuluka ubuye kade ukukhiphela isitabelo neBhayibheli uzohlambuluka ngo-5620 no uzohlambuluka ngo-5650 imali ehlambuluka iphekula ngoba njengoba ungenakhondela ukuthi uyiphekula uphumele izwashembe wena uphambene naye uzohlambuluka ngemali ehlambuluka maphekula umthanda ushembe ungamthanda kanjani ushembe ngoba endlini kwakho yonke into ikhona uthi isitabelo neBhayibheli akukho hoy singadali bakithi singadali ngesikhathi Page number 3 Page number 3 umshumayeli akedlule la ongakaze amnikeze lutho umshumayeli wakhe lesikhathi uthingiza uyafika ushembe nemali yakho ka14 ka23 uyakunika thengisa ipropaganda yakho usifakela wedlule Page number 5 Page number 1 Page number 5 umbangeli Page number 5 umfundisi Page number 4 umbangeli akedlule la ongakaze amnikeze lutho umvangeli wakhe yazi ngikhona kulola qwala eParliament kuvalwa uJuly ithi nyanga yezulu khomba impoko ithi la impokwana nginamaphela endlini awu36 lifuyo kase dokotela khona mkasethi awu36 amaphela ekatulo enawo la endlini namhlanje bizoshona ngingawazi ukuthi mangaki ngoba ngilindele lapha iphela nela uthi ngeke ikhulume ngongamayembe nongamasuta ngikwazi ukubala ngikwazi ukungaki lokho kodwa into engiyibala uzikatulo zu36 ekhona la endlini uthi ulungile manazalelo kulungile uma nikuletha lapha lokho senibanikile abaphathi benu makodwa nikuletha la kimi kuphela abaphathi ningabanikanga lutho hayi indlela phambili ayikho ngane zakho kwakuthi nyanga izulu Page number 5 umfundisi akedlule la ongakaze amnike lutho umfundisi wakhe Page number 6 qobola umnikazi wento zonke shema Palibot akedlule la ongakaze amnikeze lutho shembe lalela uzokhosha untuna okwamnika lutho wena phela shembe okwamnika lutho akhulunyana ngale fleki ezoya lapha yana ekuthuthukeni kusasa babe sefikile akhulunywa ngale mali leyo nalezo zipho isithengo sihlanganyele ukhulunywa lapha ngento eqhamuka engqondweni yakho wedwa ucabanga ukuthi yini engayithengela ushembe abantu bacabanga ukuthi ushembe uthengela thapha into ezinkulu aweke ubebe into encane nomsebenzi walutho ikhandela nometiso lingakwedlulisa ku Page number 6 amen khandela nometiso lingakwedlulisa ku Page number 6 shembe unamaplazi nabantu abangenagesi abahlala emaplazini thatha yonke lento lena ayihambise ngemoto lapho emaplazini aphoyinezela abantu usumsizile ushembe usudlulile ku Page number 6 amen uswele imali yokuthenga uswele imali yokuthengisa ityhulu uswele imali yokuthengisa ithawulani esihle nje phambi usinikeza inkosi bese ukwazi ukudlula ku Page number 6 Page number 7 ngibona kwantsegoli yihlathi ngane nami lisuka lapho ubale lapha eHickleback ikhulu kakhulu lisuka la ukuba le eHickleback akukhalwa phakathi isililo esikhalwa khona asaze sibe khona ndawo sikhala usizwe sikhala kuwe emathanjeni uR akekho ukhona uF kuphela forward ukuthi nje uyabezwa bayakhala ukuthi uzofaka ureverse wena cha ureverse yakekho ukhona uforward kuphela ukuthi uyabekhala uqonde khona kodwa uma unikele 14:23:25 uzonyela ukuthi nje lungu kulezilwane khona yonke into eyilwane ezidla inyama yazi manje uthatha manje uphothe esibayeni samabhubesi azokuthi kuphela kodwa umphefumulo cha khona wathi ongakazali usadliwa namhlanje ngoba kubhile nje wathi wona umphefumulo ongakazali usadliwa namhlanje ayipheli umphefumulo awupheli uze ubuhlungu nje kuphela
uzonela ungene wena bese mawunikele naye masomba akho kuzokhathi inyama yembongolo naye masomba imali yakho ka14 imali yakho ka23 imali yakho ka25 ikhathi inyama yembongolo zidle leziyo necabanga ukuthi ayiphakela uhambe uzophuma ngale mawuphuma ngale uphumela phezulu komfula waseHuze mkhulu kakhulu unolaka uyena gate number 8 lo yena gate number 8 unolaka lo mfula uzofika abafundisi baphumule namhlanje isawata baphumule uzobafika la okholo sebetobezela ihlathi sezingaka bashawa ngabafazi nepama manje baba kombitela manje wawuthola yasitela thatha imlandela uthindele yayazi hawu badaba ngangithi yiyo badaba ngangithi uyenyuka nomphulele athelena abuya shonele nawe athe ngapha kuyakhuphuke nawe shonele njalo uzaphuluzo isabatha kuphela umthandazo wabo bafisa sengathi insimbi eshawa zingane ntambama ekuphakameni eDudiya eLinda bafisa sengathi ngeze yakhala ngoba khala kwayo nje yasuka lokho ntambama namhlanje ngesikhathi khala izolo ntambama kube isikhathi leso okuphela ngakho abathola ngaso isikhathi sokuphumula nesikhathi sokuyibuka uyafika wena la emfweni ayabila amanzi athatha noma yedutshela ngaphandle uyafika wena unikele ligcwele ibhuku lakho lika14 23 25 mawuthi khama kwesisigaba lapho phezulu sakotini omhlophe uthi qhi phansi bese ushiya umsila wawo ngaphandle bese ubhinqika phezulu kwamanzi leli tolishi okukhungelwe kulo lekotini lizofeliwele phansi phambi kodingo lenkosazana ngaphesheya komfula wena uyathela uyodona lifike lekotini unamathele phumeni sothingo bese lutho udinga isandla bese unyathela ukotini wakho lo odengele una udengelewa bese unyathela usihambela nje lula phezulu kwamanzi uze ufike ngaphesheya mawuthi qhi phansi gate number 9 alisekho udingo sekuqedile ukuwenza akusekho gate number 9 kukhona lento oyithandayo noma yini oyithandayo gate number 9 ikhona mawunganikele u14 23 25 uzofika uyibone kodwa mawunikele u23 no14 no25 uzofika ukuvala amehlo ukukhombisa isitebhisi kuphela khona imali la iningabi khona yonke inhlobo yemali khona namasaka khona iqabetho zokuyithwala lemali yilapho ke kubhajwe khona kakhulu thina yebo lezemali zalethu sithole lapho gate number 10 labo bangawunikeli 23 abangawunikeli 14 bagcwele gate number 10 yebo ntombi liphuthe lemon twist khona lemon twist lapha ma westa khona uthi qithi phansi kanti ukhonze yona wesa kushisa kakhulu ibone ibhodlela jiluka nazi ingilazi zihlezi wayithinta nje ingilazi wakuyathela uzuhlezi phakathi awusena kudla bafika koba babona bayithatha imali bayiphoke emasakeni bayibophele bayilayishe egqabethweni izizumbulu bese beyithwala sebehamba nayo kanje lapho gate number 10 phezulu sithe kunwebeka lesa stephi sakhona kufuneka ukuthi uphakamisa unyawo mawusonyathele sokugcina ngesikhathi uphakamisa unyawo lithi ikhanda kanti ingcwebe ikhanda kuphuma 2 wamasaka la ayaginqika uphenduka nawo awabheke la masaka ginqika aze ayofika athi qithi phansi ehle nala naseqomeni ayofika thathela amabili mayifika phezulu kuphuma abo4 usebenza lokho nje kusuke mina okasebenza lokho abanye lokubetha lapha nangakazali namhlanje segugile basehle abanye bafike kubo bathi ngisize nginikelela 23 ngisize nginikele 14 ngisize ngithathela ithikithi phelelani Matthew 5:8 phelelani njengoyihlo osezulwini uphelele shemphelele ayikho indawo futhi lapho ungambiza khona ushembe engasabeli futhi ayikho into emhlabeni engakwazi ukukhuluma noshembe ngikhuluma into eyihlazo kodwa nje ngizobhalansa ukuthi ngikhuluma iqiniso uyayibona impethu zenza nje ziphuma amasiko etoilet mawushembe ngeke kuzo ngeke inyabazi ngoba nothing ayikho into enganyabaza nje emhlabeni mawushembe ngeke shembe wabathanda abantu wadela konke kwakhe weza kubo ngoba ebathanda
okubuhlungu nje ukuthi uhlukunyezelwana nje anazi litokweni na ukuhlukumezishembe bazazi abahlukumezishembe ngamgabela ushembe ugadela ngamaphutha akhe kuphela mawusekhona kwenza okuseceleni othweni ngokwenza ushembe uyambulala futhi game 2 yonke lento lena iyamhlonipha ushembe ayikho into engamhlonipha ushembe emhlabeni ayikho into engamhlonipha papa isizangoma lapha mfuleni thikwe inkosi yamakhosi ngimaphezu komnikazi womfula labo bake bebhabhadiswe yimi ngemvosi emfuleni bake bambona baningi abangakutshela bathi ngesaba nokuya kumfundisi Ntombela ngibona kumugedla loluya hashi emva kwakhe ngithi ngizokufa bokubuza iphoyisa uzuza nembobonise mnambiti ngathi ngilele ngizofuna ebobonise mnambiti ngabona abantu idubuza abantu amathambo phakathi emfuleni mnambiti ngabona nedubuza inkomo wayesethe umuntu kusasa bebobodisa la ngafika khona phela ngayibona lento angase ngabona indawo yokungena khona wayesethe ushembe hamba ungene ngezansi khona ngase ngingena ngezansi ngongena ngezansi ngase ngimphika umnikazi wesipho ngangifike ushembe ngizomgezela abantu bakhe uthathele ubungoma bakho okunikenzela abantu kuze baphile wami uzuza wabangangena wabuka eqala ukuthi uzobuya yini uthe mbona wayebuya wesibili wayebuya wesithathu wayeseza ngejubane wafika umela wathi hlubo waphenduka wabheka wabona akakwenzeki lutho waphinda wangena waze maqeda waphuma wathi hey lo muntu akalungile uba mshume laphi sefonele fike esiphethweni senkonzo le ndawo yimbi antinganga nandawo nje into ngashiswa yilanga lo muntu oshiswa yilanga umuntu ongemuntu kuseni umuntu wakhe ngambona ngeke fana nathi kodwa umphethe wakhe kuseni umuntu wakhe noma ngabe ngiyafisa futhi abe umuntu wakhe ngeke abe umuntu wakhe uzalwa isilwane angangena lapho ngeke ngikwazi ukungena khona mina ngomfundisi engenza into engeke ngikwazi kuyenza mina ngomfundisi ngoba akuyigazi lasemhlabeni igazi lasezulwini umuntu ofanele umhloniphe umuntu ofuna umhloniphe elungile umhloniphe noma esethethe noma esekhwalile ifuko ukufakwa kokwathi ufuna umhloniphe njalo Manazaretha manifuna ukubona ushembe sholipanamini mina notho lebele mthanda ushembe yabona ushembe akayifuni inkonzo ushembe lokho akayifuni inkonzo kuphela abantu beqinile ufuna inkonzo abantu ushembe abasimayelayo ihlathi zivakashela indlela noma kunika inkonzo uyaya kuyale mayiqala ukuyiphatha inkonzo uzoqala ukuyiphatha inkonzo athi ungisize ungafiki lapha ukwenza inkonzo ezogcina nje abantu bengazange bahleke abantu bengazange bahleke usathana uyangena ngena lula usathana akafuna bokuhlekwa khona bezwana ukuhleka shembe uthixo thixo shembe one nethemba ukuthi sengikuqobelele lokho ebekuthembele ma ubunganikeli u-14 unganikeli u-23 sizonikela ithi bambe ngenasihlungu soba bakayise ithi batabanga abanje bangifundela ivesi esisiteyiningi lelikaMateyu 5:48 isiteyiningi ngabo ithi batabanga njengoba ningibona ngivula indlebe kanje usugakanela kwathiya njengoba ningibona ngivula indlebe kanje ngivule bonke abantu bakwaShembe abanakutsheka bona kodwa nina nonke nifanele nikekile ngoba uma ungakekile kukhona lapho uzongena khona ngingakwazi ukuphila kulothiwe futhi nasebhayibhelini bazongizwa kanjani indlebe zabo zingasokiwe na
siya January ngibona abafana omunye khona ifoto la obisheka igugu kimlela photo obanga lithiwe ingane yabashembe ngibona umfana kwekile hamba lapha washembe ukuthi ngoba abantwana uthi ngoba washembe ukuthi ngayifona ngoba washembe abakeki uthi cha ngangidlala gogo water skirt so uyabongela kwentombi phela mina photo uthawu futhi ngiyabona ngizobona ungafakanga ifoto mina ngifundisa ifoto futhi ifoto kuya nginikeza futhi lutho ngeke kusazana ngase ngibona Tunukolis, ala wantoni, wazokeni panwa. Nama ada wazokeni. Page 129, page 129, page 129. Bisabelelo, esok valing court. Bisabelelo, esok valing court. Nasib boleh tabelo tutanda so. Kosi se izwi layo Ngiphakamana nokubingelela abantu basesangweni. Uma bekungekona ukuthi kunomhlanganywana wabantwana benabasha emaqhaweni bengizohlala nasemini. Ngiyaxolisa-ke ngoba engathi ngizoshawa isikhathi. Ngisukuma nokunibongela bani. Angazi noma uShumaye khohliwe yini yini ukuthi asho ukuthi la sangena khona kwakukhona osofa bathengwe bangala sanganisho. Angazi laba bayafana. Akabangesa nabathintwa emahlombe inkosi nabagcina bethi nemina zalatha ngeke basayiwasha ningafiphe kumakhosikazi imina zalatha ngisazibosha obaba bayithintwa thithi bandla ngibonga obaphakathi bebandla lasesandane ezweni mangishiswe ilanga engathi nalezi inhlahla zacazela lapho kodwa ke bekumnandi banani
bekumnandi nokuhamba naye. Ngizwa sengathi inkosi ithanda ululama. Nginethemba lokuthi iyofika iluleme mayisefika phakathi kwethu. Kukhona kodwa engingazange ngikuthande Shumayeli, angizukwelulana. Kukhona umhlanganyano kubheda obuzoba sekuthuthukeni ngomhla ka-12. Inkosi yathumela ubaba wasenhlanakazi ukuthi azongisiza. Igama eliphume kubaphathi balowo mhlangano. Ngicela ningaboyithatha-ke makholwa ezinye izinto. Niphike ngokuthi niyakwazi okuyiqiniso. Kwaba ukuthi besiyomthenga ubaba. Ngazi ukuthi ndiyathenga. Kodwa lapho malathi besiyomnika imali ukuthi athenge inhlangakazi amise isihlangano. Afika amthumela ukuthi azongisiza. Bengicela uNkulunkulu asichithe izitha zokunazana.